Zibalelwa ku-160 izingane ezifunda esikoleni samazinga aphansi lana eManzolwandle. Leli bhilidi isona sikole. Kulamagumbi amathathu, igumbi ngalodwa lihlala izingane ezifunda izigaba ezimbili, kanti ngesikhathi kufundiswa iqoqo elilodwa. Kuleli liphinde libe yikhishi. Akukho gesi, akukho manzi noma izindlu zangasese ezinamanzi ahambayo. Othisha bathi alukho usizo abaluthola eminyangweni. We wrote many letters requesting for classes. They come here and promising, but no action. Nasenkandla okuyindlela eyihora isimo yileso sifanayo. Kulesi sikole kuphasa abafundi abancane kakhulu. Uthisha omkhulu wakhona naye uxaka umnyango ngokubayekelela. It has been during the apartheid times where we used to get a school having no electricity. This school is in Kandla. It is not as far away from President's place. We're supposed to have very good facilities in our school. Izindlu zangasese ezifakelwayo zisanda kubekwa, zivala isikhala salezo zomgodi. Ugesi wake wabakhona kodwa bawuphula ngoba nesikole sigadiwe. Amanzi nawo awatholakali kalula, kuswelakala ngisho awemvula ongiwayo mangabe linile. Uthisha omkhulu wakhona uthi inkinga imigomo yomnyango ngokwabiwa kwezimali. We asked the department how the money for 2013-2014 was forfeited because we did not use the money and we did not get good answers. Inhlangano engekho phansi kukahulumeni elwela amalungelo ezemfundo i-Equal Education iyona yaze yaphoqa ungqongqoshe wezemfundo eyisisekelo ukuthi ahambisane necebo lika-2016 lokuhlinzeka izikolo ngezinsiza. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal awukaphenduli.